Alright, eNingizimu Afrika uMzansi Kama sisibonga ngasho sizwe inkalakatha sizwe the Intel Sothu Mahungu umculi-ke wepiyano-ke eNingizimu Afrika lapha-ke ubonga-ke futhi unqoma-ke nendlela-ke abantu abenze ngakuthi-ke bathathe ingoma-ke iGucci kuyingoma-ke kaMthandeni kanye naye uQobo Mahungu bayenze-ke ihlanganise-ke imiliyoni ngosuku. Lapha-ke ubonga nje ukuthi nenze umsebenzi omuhle futhi uyayincongolela, kanti-ke akuveza kakhulu ukuthi baziqhwaga yena-ke noMthandeni uthi le ngoma ihlanganise-ke izinqwele futhi-ke ihlanganise iziqhwaga zey'nqwele kumculo. Thatha-ke ithuba ubuke nansi ividiyo Mahu. Kunalo mkhupho omusha manje senoqalile. Yo iyavelela imanager yami. Kunabantu nje sevele befuna bethi awumama wazalenza iqiniso. Guys, angimina obamba lawa amafoni. Angimina. Wazalenza iqiniso noMthandeni mama lengoma ethi Gucci. Hayi bo bafethu. Hayi bo. Hayi cha kodwa ke shem iyahamba na ingoma. Kuhlangene iqhwaga ke this time. Kuhlangene izinto into evele ipost nje bafethu evele iphusha ingoma izifike la ifika khona. Siyabonga kakhulu guys. Ngiyanithanda niqhubeke nje. Nilalela umculo, nilalela nengoma zami futhi as well. I have songs out, I have Gucci, I have uthukela.